la bengena khona yena wanqaba ngoba wabona usathane uthi wathi uzomenza abe in charge kulabanye ayihamba nabo wanqaba. So uyayibona ukuthi noma ungangayi understanda lento yakaSathane neHades, but uyayibona ukuthi yinde lento inama altar amaningi, not one altar. Iyona into ogcina usuyibona ngoba nobaba mase ubona lezi inyoka uphumile wabuya mesebuya usebuya nemithi, usebuya namakhandlela amnyama, uselayitha lamakhandlela sekuchitheka imithi ebovu phansi, awusazi ukuthi kwenza lela ceke bhuti wami. Ayikho insert ongeke uyithole kulela ceke uyothola kuvele kube nezimpukane, kugcwala impukane, usho uthi yabo la ekhaya kunama unclean spirit, la ekhaya dinga umkhuleko. Hayibo lela ceka ayikho into engekho, ayikho into ngokuyithola. Mina ngikutshela i-COVID wawuthi noma ubuka ku TV ubone ukuthi imindeni ihlangene iyakhuleka, imindeni ifunda ndawonye iBhayibheli, kwakuthi uyayiqala nje uthi hayi asihlaleni asifundeni iBhayibheli, hayi kuze kwafika manje njengoba seyivelile inyoka ubaba sho sekuyabonakala ukuthi hayi baba nawu unamaphutha amaningi manje, unezinto eziningi, mhlambe awuyicabange lento, mhlambe umphushile wamphushela ebuhlungwini ngoba uthi angeke azakuxolele indlela omphathe ngayo, mhlambe umphushele ebuhlungwini kwazi kwafika la kufika kulezi zinto zeinyoka. Obaba ke abeseyasho ukuthi yena akazi ukuthi kwenzeka kanjani, but wake yena wayithola ese-Hades. Hayi mfethu bengithi uyadideka. Do you need a spiritual home or a place you can fellowship every Sunday? A place that is accommodative to your family and children? Look no further. Join us this Sunday with Apostle Nanda at Prayer Center Midrand. The time is 8 a.m. to 10 a.m. The address is 519 New Pen Crescent, Halfway House, Palms Office Park, Midrand. For more information, contact 076 1045 863 or 084 711 0060. Or visit us on Facebook, Instagram, and X at Pastor Nanda Ministries. Come and experience God's power in His Word as Christ is revealed. Siyabingelela bazalwane egameni lika Jesu uKristu waseNazaretha, igama lami ngu-ST wakwaDlamini. Siyabonga kakhulu for tuning in. Yes, this is another beautiful day uNkulunkulu asenzele lona. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane ngokuthi aphinda siphe leli thuba namhlanje. Njengoba ngishilo ke igama lami ngu-ST wakwaDlamini. Yes. Before we even start our show, I would like us to pray, acknowledge ubukhona buka Nkulunkulu, and before we even go further. Baba egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, kuludumo kuwe Nkulunkulu oyingcwele, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha we pray. Our Father, ngegama lika Jesu Nkulunkulu oyingcwele, siyathandaza ukuba konke okuzokwenzeka nakule ndawo Nkulunkulu othi omuhle uvezakalisa amandla akho njengoNkulunkulu, njengobaba wethu, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha we thank you Lord. Amen. Amen. Mama siyabingelela. Siyabingelela. Ngiyaphila kodwa. Hayi siyaphila baba. Yeah, siyasiza la eThekwini. Sibonga uNkulunkulu osenzele umusa ukuthi sibe nawe. Amen. Khona la ekhaya. Mhlawumbe umuntu oqala ukubona nje ngasiphi introduction uma ukuthi inhliziyo yakhe willing yes ukuthi igama lami ngulungile ngwakantombela. Yebo bangazitha. Ekhaya kusemlazi kwaN endaweni ekuthiwa iseHigh Ridge. Ila sikhulele khona. Yeah. Okay. Yo. Thema sikhuluma lapha off air highlights nje about into that you are going through. Ngasho ngenhliziyo yami ngathi ezinye izinto uyakuthi mawuzizwa izwe lekudeni and then kunjani usuzizwe eduze kube ngathi yiphupho. Yes. Kodwa mawuzizwe lekudeni kube ngathi hayi kuningi okwenzakala emhlabeni, but the moment isondele eduze kuyila urealize ukuthi kanti kunzima kangaka la emhlabeni. Mhlawumbe ngizothanda nje ukuthi narrate story sakho ekutheni kwenzakalani, and then mina ngizobe mhlawumbe ngibuze lababukeli bethu emakhaya ekutheneni ukuthi mhlawumbe kwenzakalani lapha nalapha, but ngiyakhumbula ukuthi esitorini sakho kunento efaka kakhulukazi
some spiritual wars. Yeah. Kakhulukazi in a family. Yes. Into eyenzakala ekhaya. Yeah, it's within the family. Yes, maybe nje without any wasting of isikhathi. Mhlawumbe ngiyathanda ukuthi vele singene straight odabeni lakho. Okay. Yes. Udaba lami baba esithile uqala on the 30th of December ku-2024. Ngangisuka la ngihlala khona, ngihlala eScottburg. Njengoba ngithe ekhaya isemlazi. But ngiyezwa nje into ethi angigodoke ngekhaya. Ngangingazi-ke kodwa ukuthi ngiyokwenzani ekhaya because ngangingaplananga ukuthi unyaka ngizohlukanisa khona. Ngahamba ngaye ekhaya, mangifika ekhaya koba nje okujwayelekile okwasekhaya okungena lutho. Ngo-12 ebusuku ngakhuleka as usual. Ngo-3:30 I was still in prayers. Uma kungena undodakazi wami uNthabi engena egijima ekamereni, uyambona ukuthi uthukile. Ngithi yini kwenzekeni? Abeka ingane phezulu kombhede. Athi hayibo woza ma uzobheka kunenyoka. Ngaleso sikhathi ngicabanga ukuthi hayi mhlambe uthi uphupha inyoka noma uthini, kodwa ngicabanga ukuthi khona inyoka as in a physical snake. Uma sengifika ke ekamereni hayibo nanguma umile la ngasesayidini la ilala khona, and nansi inyoka izithengilishile iphezulu kwephilo yakhe ilele nje mangase ngithi kuwena ngangalibona ikhanda lenyoka ngaze ngilibone ime kanje ngase Swiss roll tangled kanjalo. Uyayibona yena mama? Uyena oyibona eqala. Uma ngithi yayi relaxed ngoba ngithi ikhanda into engakusabisa enyokweni ukuvusa ikhanda, ayilivusanga ikhanda. Bamile manje uNthabi umaso kwenza njani, ngiqale ngikhuleke ngoba iyona phela into esifundisiwe ekhaya, ayikho enye into esiyaziyo kuyakhuleka. Ngiqale ngikhuleke ayingibone ukuthi hayi inyoka kodwa idinga ukuthi igcine uyishayile ngoba ikhona physically. Ngithi hayi lethani ngendlela engadidekanga ngathi lethani uphini. Azathi uma ayibo uphinde ufishane bangilethele induku. Ngiyakhuleka ngiyayishaya ibaleka ingene ngale kombhede. Ngaleso sikhathi angikakaboni ukuthi khona into esiqhumile kuyo. Ingene ngale phansi kombhede, umbhede wabo une headboard ehlangene nama pedestal so uyasinda. But ngamene nje ukuphakamisa nje ngayithola ihlaleli ingabalekile futhi. Ngayishaya ke inyoka yakhe. Mase ngithi ngiyabuka la ku headboard ngoba ibrown headboard. Hayibo kunobisi. Kusho ukuthi le nyoka nkathi uyishaya ikhipha into ngathi full cream milk. Hayibo ngiseyibo. Kanti kwenze njani? Okay ngithathe ke inyoka ke ibekwe ke ephepheni banjwe ngephepha ibekwe kanje lokuthi kodwa isa move. Aqhamuke kubaba ayishaye ikhanda ngoba wabona ukuthi awuyishaya emzimbeni wangayishaya ikhanda. Ayishaya ikhanda yakhe. Hayi kuyipheleke indaba yenyoka ukuthi hayi ngishiye egarage lokho ukuthi umuntu ofikayo sibuza kuye ukuthi hayibo naye sesimanga senyoka. Ngiyeza uma useyishisile inyoka ngisasendlini, how okay it's okay phela kwakhe medicide ukuyishisa inyoka. Kodwa ke ngithe ngisasa egarage ngisa business izinto ngizwe sekufona udadewabo sekhuluma naye uthene hayibo uyazi bebethi bayangizama bengithumela ngenyoka kwasho ukuthi ngumntana kaJesu. And I'm like how sesilapho khona abantu abathumela inyoka embhedeni ulale nayo inyoka ngendlela ibingalwi le nyoka le. Hayi kuqhubeka isikhathi kufika abantu kubuzwe inyoka ngizwe uma yena esesho ukuthi khona umuntu akhulume naye. Uthe njengoba kade kuyibirthday yakhe ngomhla ka31 ngoba ibonakala ngomhla ka31 December. Kusho ukuthi usisi wami owashona ngo2017 ubemvakashela ezothi happy birthday. Yabona ilanga ngabona khona ukuthi hayi yabona ke manje sekudlalwa isikeshi ke because phela la ikhasi yakholwa. Umama yena kanayo background yokholwa. Uyakholwa nje in fact thina ekhaya inzalo ka intombela njengoba ngithe ngwakaNtombela umkhulu wami wayihamba no baba uNgidi. So silabo bantu abanjalo nje uma usithola singekho entweni yokholwa kusho ukuthi thina engabe siphumile esandleni kodwa nje into yala ekhaya sikhuliswe ngokukholwa. So leyo ukuthi khona umuntu ovakashile asiyazi ngempela avakashe eniform kanjani iniform of enyoka. Yes kusho kuqhubeka isikhathi ke indaba le nyoka iyabonakala ukuthi hayi iyasihlupha phela ukuthi kanti yini le nyoka.
Ayingize ngisho ke mina mase kukhulunywa ukuthi hayi imali lenyoka ngathi yakho. Indlela lenyoka kade i-relaxed ngayo, i-comfortable. In fact ngikhuluma nobaba, uyangizwa uma ngikhuluma nobaba useyabuza ukuthi kanti lenyoka nithe kaba kusho ukuthi uzwile nkathi sikhuluma nobaba. And ubaba then he was siding with us ukuthi inyoka kankosikazi wakhe vele inkosikazi wakho nezinto nje ezi-wrong azenzayo. Kwenzekeni hayi aza phahluko baba ukusho ukuthi even ka next door wethu njengoba ngixoxela ukuthi kunomuzi lapha nise high rich imizi yakhona imizi oyibonayo nje ukuthi abantu babeka imali ukuze bathenge imizi or basebenzile ukuze bathenge imizi kodwa lo muzi uabandoned. So abese yasho baba ukuthi hayibo lo muzi lona ngenkathi bebiyela ngoba next door wethu ngenkathi bebiyela bangena kwi-property yakhona. So uma waphuma eyokhuluma noma wakhona ngoba ubaba wakhona wayengasekho. So uma wafika watshela uma wakhona ukuthi ayina kabangena abafazi indaba zama property indaba zemngcele. Ubaba wahlangana nalo mama uthi umehlangana nalo mama lo mama wamtshela same words ukuthi unkosikazi wakho uthe kumina uma sebeyikhuluma uma useyayiphika yabo usekuyintanga yazi kodwa ke engifuna ukusho ukuthi kuze kube namhlanje lo yamuzi nje umuzi ekungena abantu bayibhemele benze noma yini kodwa umuzi omuhle ubonayo ukuthi abanikazi bawo impela bekuyifa lengane zabo okusho ukuthi lento indala ithini besingazi. Ubaba nje kuningi abese sibikela kona njengoba silike sihleli naye isikhuluma naye usitshela ukuthi mina ngangisayingane uma waba nosisi okuthiwa wayesebenzisa kakhulu imithi wayebanga naye ubaba lo sisi okuthiwa wasebenzisa into ekuthiwa umamtsotsi. Angiyazi ke leyo into ekuthiwa umamtsotsi kodwa ngiyazi ukuthi kushuthi isform of isilwane esithize kuba kuthiwa leyo nto nje yayiqhamuka abantu behleli ithathe ama belongings akhe ku washing line. So up until kufika ubaba wakhe wamthatha wahamba naye eyomtholela usizo. So eyami ke into ithi iluphu usizo enalithola oludlula umamtsotsi eli ngizothini elizothulisa umamtsotsi ngoba lo sisi wabese yashona emva kwaleso sikhathi nathola usizo oluthini ukuze sazi phela ukuthi lento isukapi uthini umnyongo because mina ngicabanga ukuthi uma ungihlasela ngenja isimako mina ngine pitbull vele wena usuthula. So sifuna ukwazi lokho ukuthi iqhamukaphi into yenyoka ngoba siyayibona ukuthi inyoka eyala endlini ayiyona yangaphandle akekho umuntu wangaphandle oyithumela inyoka. Nathi futhi siyabona izinto zethu zibheda hayi ukuthi uyabona nje kade unama business kuhamba kahle izinto ziphele and lama iphela la ekhaya yila kusizakala khona ukuthi nje wawuthi koba njani kuphelile ke manje kuphelile nidepende kumina yonke into niyithola kumina mangase ngife nje ningaba yini nina ningaba yilutho uyabo le language yala ilanguage nje ekhulunywayo nje ekhulunywayo. So uthini noma mhlawumbe ma since wakhombisa indaba ukuconfront ukuthi yakhe hayi ansi yodwa nje babethi inyoka ngiyazi ngithi niyangi-accuse nithi inyoka yami uyangibuza umbuzo othi angithi wena inyoka usuyishayile wayibulala angithi uyibulalile inyoka so why izinto zakho zingabi right. Kumina kuzwakala umuntu ofavor inyoka ngaphezulu kweingane zakhe ngoba phela lento mina ngangicabanga ukuthi kuzohlanganwa nje ukuthi hayi kodwa ubani ongeza lana amakholo esingawabikele ngoba naye unebandla lakhe la ikhonza khona ngoba saphuma eFaith Mission. In fact waphuma yena eFaith Mission waqala lamabandla lawa abafundisi bangali ngaphandle wahamba wona uzubona ukuthi why sinento ethi kodwa lenyoka inithini ngoba nala ayigcine ekhonza khona kwafika intombazana ababekhonza nawe yazombikela ekhaya ukuthi hayi siyaphuma manje thina la enkonzweni ngoba sekutholakala ukuthi lapha yana upapa lo unenyoka yabo. So umbuzo wami ukuthi asisho ukuthi wena lenyoka wahamba wayolanda kodwa kungenzeka ukuthi uyithole kulezi indawo lezi yabo sichazele khona sizothola usizo into esiyidingayo usizo ngoba uma ubheka nengane le kade ngithi ilala nayo empedeni ngoba kade abalali ngokufana nobabulala kulenye ikamera so ulala ekamereni ingane inama marks la uma uwalandelisa kuyabonakala ukuthi bekuhamba inyoka so una ingane seworried ukuthi ibingenzani inyoka uma ikwazi ukuhamba emzimbeni wami kuze kubonakale ama marks enyoka yabo. Yini izathu esingenza ukuthi bangalala ndawonye? Hayi ku 35 years ago
uyasho nje umkhulu nkathi kubizwe khona i-meeting eyabizwa ke yomndeni la bafika khona obabomncane bami bafika nento ethi nithi inyoka iqhamuke iphi inyoka wabona ukuthi sikhuluma ilanguage engafani ngoba usefikile babomncane wathi ningaqali ngomkhuleko ningaze nikhuleke kakhulu nithi ngoba abantu bajwayele ukuvimba ngomkhuleko bangafinyeleli into ekufanele kufinyelele kuyona so uyabona ukuthi sekushiya ukuthola lo uthanda umkhuleko uzoqhamuka esekhuleka kakhulu ngoba ngeke siyeke phela ukukhuleka babesiyonto esiyaziyo umkhuleko uma ngakulandisa nje ukuze kube khona lento evelayo ngangisenkonzweni kaNongoma eMsebe kufundiswa ngama-altar so makufundiswa ngama-altar ngithi kuphinde kube nemkhuleko kwaba nemkhuleko ngithi nje kulesihlanu sizohamba ngomgqibelo kwangena ucingo elithi ubaba useshawa istroke ngihambe ngitshela uprofessors lo uyifundisa ngama-altar ngithi hayibo kanti lemkhuleko strong kangaka ekhaya sekwenzeka ethi hayi ivele phela uma ngabe kune-altar elidala alifuni ukubadedela abantu lilwa lingabadedeli kungaphuma ngisho isidumbu so inkinga ke yaqala lapho ke iyaqala lapho and sonke lesikhathi ubaba wami usayida nathi uyasitshela futhi ukuthi hey ngake ngayiyala because ngiyabona mina ukuthi kwenzakalani kuthe nje kusuka angithi beku January 15 since leya date kamhla 31 ovela wasijikela ubaba sesuka wayuthi uhleli naye wayithi hayibo yini le ngibona la ilenga yini inyoka nazi inyoka ayibo kwangathi uyasangana athatha iduma ayifuthi inyoka ambize naye amtshele athi ayibona nazi inyoka zakho la ngiyayibona lezi inyoka koba nomsindo ikhaya lomsindo ke vele ikhaya lomsindo nje uzuzwe lento ethi ngithi bana 35 years omunyela kwelinye ikamera because ubaba washo kwi-meeting ukuthi uma nithi ingane zingena ezindabeni zethu bezizo zazingane it's because asinayo indawo yethu la sihlala khona siyikhuluma indaba zethu because silala emakamereni angafani sihlangane passage yabo ukuthi izathu yini but esikwaziyo nje thina kwaphambana ama rules ekhaya kulawuluma ubaba uyalandela so manje you feel like ubuke sengathi ubaba udefeated is defeated usele ngenkani nje ethi ngizwa ngindaba ngitshelo wena indaba udefeated uyazi ukuthi hey ngendlela defeated ngayo ubaba nje akakwazi ukuthatha istand ami umanje uyena in charge ekhaya uyena nje abe azikho ihlobo mhlambe zikababa mhlambe zezazabo zikhona izona lezi babeyizile ngomhla 4 January kodwa phela zafika i-meeting yayibizwe uyuma since kuyena vele in charge zayibizwe uye za brief uye so ngaleso sikhathi ubaba yena wayeseli nami kuphela on his side ubenjani umama before angeke lamasonto lawa ngaphandle hayi ubevele nje kodwa phela ukuthi ngoba nabo abazalwane bengase balikhuluma iqiniso bayazi ube ulo muntu ongangeneki vele uthina sikhule vele ungekuzivela usuke kini nje uzosivakashela ekhaya ngoba besicabanga ukuthi u-street kohamba sasabona hayi akabafuna abantu akazenzisa akabafuna abantu kodwa ke ngokusho lokho angikaze kodwa ngicabanga ukuthi ngingabona inyoka ekhaya engiyibona ukuthi iphet yakithi angikaze ngicabange angidinganga nje ukuconvince omunye umuntu kwaba obvious. Do you think ukuthi yini eyenzakalile okanye kuba available kwalenyoka nazo zonke izinto kukhoze eziphi izinto ezimbe egcekeni yo lela gceke bhuti wami ayikho insight ongekuyithole kulela gceke uyothola kuvele kube nezimpukane kugcwala impukane usho uthi yabo la ekhaya kunama unclean spirit la ekhaya dinga umkhuleko hayibo lela gceka ayikho into engekho ayikho into engokuyithole mina ngikutshela ngeCovid iCovid wawuthi noma ubuka ku TV ubone ukuthi imndeni ihlangene iyakhuleka imndeni ifunda ndawonye iBhayibheli kwakuthi uyayiqala nje uthi asihlaleni asifundeni iBhayibheli hayi kuzoxatshana uyokuthandaza wena mangithandaza kakhulu wena kodwa izogcina ingenzekanga into yomkhuleko so igama lokuthi ikhala abazalwane bayakhuleka into ekhavile kuze kwafika manje njengoba seyivelile inyoka ubaba
sho sekuyabonakala ukuthi hayi baba nawu namaphutha amaningi manje unezinto eziningi mhlambe awuyicabange lento mhlambe umphushile wamphushela ebuhlungwini ngoba uthi angeke azakuxolele indlela omphathe ngayo mhlambe umphushele ebuhlungwini kwazi kwafika la kufika kulezi zinto zeinyoka obaba ke abeseyasho ukuthi yena akazi ukuthi kwenzeka kanjani but wake yena wayithola ese high days hayi mfethu bengithi uyadideka ngithi uyithola kanjani use high days uthi babe bathathu mabefika lana high days babhaliswa amagama kodwa mangabe sekufanele ukuthi bangene la bengena khona yena wanqaba ngoba wabona usathane uthi wathi uzomenza abe in charge kulabanye ayihamba nabo wanqaba so uyayibona ukuthi noma ungangayi understand lento yakasathane ne high days but uyayibona ukuthi yinde lento inama altar amaningi not one altar iyona into ogcina usuyibona ngoba nobaba mase ubona lezi inyoka uphumile wabuya mesebuya usebuya nemithi usebuya namakhandlela amnyama uselayitha lamakhandlela sekuchitheka imithi ebovu phansi awusazi ukuthi kwenzakalani ubengakhonzi yena ubaba uyakhonza uyakhonza phela saba se faith mission ngoba uyeni kubi faith mission uyakhonza nje ubekhonza manje ngokugula kwagcina engasayi enkonzweni kodwa kungimangazile ukuthi mase kufanele ukuthi kube khona umuntu ozosiza ngenyoka yena usethubuze umuntu osethekwini wemithi kisuhlanganaphi baba nemithi ngoba phela thina njengoba sihlala nawe la siyabambana ngezandla sikhuleke sithi silungisa isimo khona isikhathi la ngangithi mina ayisengiyayeka mina ukukhuleka ngibona lento ingalungi ngathi yabo sengikhuleke angisazi sengiyayeka kweza yena ubaba wathi hayi awukwazi ukuyeka impulse uyiphushe kangaka sewuyanqoba manje ukuthi kujikephi hayi angazi angifuni ukukutshela amanga bakhona abanye abakwenu njengodadewenu nabafowenu so sasibabili ekhaya usisi wami wadlula emhlabeni ngo2017 so sengisele ngedwaki ningane zasisi wami ningane zami so manje lento iaffecte wena affecta nezingane zakhe affecta nezingane zakho yes is affectile sonke so bese ke savumelana ke ngoba besinaye untomazane lo wami savumelana ukuthi sizokhuleka ke njalo ngo12 siyakhuleka njalo ngo12 besikhuleka and thina we were hoping ukuthi bazosijoyina nabazali because into yasekhaya umkhuleko kodwa sithola isimanga ukuthi umama esehamba emaphoyiseni yokwenza iprotection order wenzela mina iprotection order uthi ngiyamverbal abuser mhlambe mangiqala ngikhuluma ngichazelile ukuthi uma uyasatshwa so akekho umuntu ongaverbal abuse uma mina kunezinto ebengingakwazi ukuyiphendula kuma ngimbheke emehlweni because uma ulowo muntu nje we used to call her uHitler so ungavela usukela uHitler umverbal abuser yabo so wabuya nayo ke protection order ayikwahlalwa ke senje kusakhulekwa ngenhlanhla sekukhona nomfana wami ngalelo langa ndodakazi kasisi wami omdala kuyakhulekwa ke waphuma ekamereni kwakubona u12 waphuma ekamereni wathi ilento ke ulomkhuleko lo engufunela iprotection order but singahlekisa ukuthi at least bonke abantu bakhona bayezwa akubona ukuthi mina ngisho into yami ngedwa so kwacaca ukuthi kanti intade uyifunela iprotection order umkhuleko bunjani ubudlelwano bakho manje nomama after yonke lento hayi bu zero abukho nje abukho ungena nje ubhekelele ngimuzwa mangabe sethe welungile kusho ukuthi khona amaphoyisa eminyango welungile ngithi ngiyalunguza athi na amaphoyisa acela eminyango uzoshintsha idate ye-protection order ahlale la ekhaya uyamuzwa ubuphi yena ulungile was sekuzoba i-eviction nihlala ndawonye lapha ekhaya siphela ngithi luke ngafika ngoDisemba kwamoto yami ngafika nayo ihambela ngayipaka ecekeni akunyakazi lutho but esithi ngathi nje khona umuntu obophile iyona lento esithi asukume sifuna usiza ukuthi noma ngabe siya eVictor ke asithi sihamba siqaqekile kodwa ngoba thina siyazi ukuthi asikwazi ukwenza lutho yabo manje ungangitshela ukuthi nawo ama document asiwathathe la kukhona umsebenzi ephumile la angizibizi ngeexpect but ngizokugcwalisela ngiyigcwalisele mina but do you know ukuthi uzothola ngingatholi
kade kugcwalise mina isandla sami wena all you did was to sign. Khona omunye business partner wami owayengitholile umsebenzi ngoba ebona izinto zami zingahambi kahle. So uma wayezwa ukuthi hawu ukusizile unginikeza inamba yakhe. Ngamnika ke inamba yakhe wamfonela ngithi ufuna ukubonga. Wambonga. Kuthe nje makuba nenkinga ekhaya uyena umuntu oqala amfonelile ukuthi umtshela inkinga zasekhaya ngithi hawu uma zelaphi lo muntu usumtshela inkinga zala ekhaya ukuthi mina la ekhaya ngithi izinto zala ekhaya uma zelaphi ngoba umazi awukazi uzumbone futhi and uyabona ukuthi umtshelelani ukuthi ungaphindi umsizi angithi uze nosizo wena ungaphindi umsizi. So she was cutting wonke umuntu oza nosizo emaceleni udepende kuyena naye mangabe ekuthi ukusizile mhlawumbe uboleka imali uthola umsebenzi yo imasgrave yonke uzohamba ikhuluma nina lutho senifuna imali zami manje ngeke nibe nalutho imina yabo nje kunjalo nje. Umfana wami omdala is 25 wazi mangiyaphuma ekhaya wahamba ufuna umqasho ngoba ethi ngifihlelwa ngisho ukudla ngifihlelwa ngangithi unehaba up until ngize ngifike ekhaya ngibone ukuthi hayibo inhlalo yalana kanti kunje khona uthenga uplastic wakhe awubopha ifinda ufake efrijini nomunye uthenga uplastic kusho ukuthi laba abanye izingane lezi aziboneke phakathi nendawo ukuthi kwenzeka kanjani. Into ongakazi uzuyibone angazi but ke asakhaleli lokho ngoba sekwenzekile lokho. Uma ubuka ubudlelwano buka mama kanjalo nobaba nje umention leqaleni ukuthi bufana nobudlelwano njengoba kungathi umama uyena ongaphezulu ubaba uyena ongaphansi baba it seems like defeated. Ubaba yena mhlawumbe kuyenzeka kezinye zezikhathi kuba ukuthi mhlawumbe uyaba kwi-level yena akhulume nani ke mhlawumbe yena engekho. Bekwenzeka kakhulu. Bekwenzeka kakhulu. Uyena umuntu nje besihlala naye sixoxe. Kwangokuba njengoba ngikutshela indaba kamakhelwane it's because sasihleli naye. Ubaba umuntu ongakhulumi kakhulu kodwa uma esekhulumile naye hayi yabo. Kodwa ke nje kule game ubesixoxela ukuthi kwenzeka ukuthi yiko sibe ne-idea ngoba ubesitshela ukuthi hayi yakhe lo mama lenyoka. Ngiyayazi mina lento engikhuluma ngayo. Akaqali ukuba njena. Yabo kule meeting engithi yayibiziwe yomndeni njengoba ubuza ukuthi umndeni sake sawubiza yini. Kuthe nje kwababingelela kwakhuluma nomunye wakhuluma. Ngithe mina sekufanele ngikhulume ngoba kuthiwa ngikhulume phela ngasho ngathi hayi mina ngiyajabula ukuthi ikhona le meeting ngoba ayizile ngenyoka kahle. Le meeting inyoka iqhamuka izolo. I-meeting ngisho ukuthi mina bengithi izolungisa inkinga zala ekhaya. Njengoba ngifike ngomhla ka-30 nje mina ubaba ungitshela ukuthi ekitchen ubetshela uma ukuthi hey yazi yena ngithandile igranite oyifake la ekitchen. Just a simple thing ngoba amakhabethe ayekade efaka ubaba. So uthi ngithandile igranite oyifake la ekitchen. Can you believe ukuthi uma wamsikaza ngomese ubaba omkhulu uthi ngacishe ngafa engisikaza ngomese. Mina ngikhuluma ngomzalwane. Esikaza ubaba. Mina ngikhuluma ngelate. Angikhulumi ngomzali kuthiwa mhlawumbe vele uyinkinga wamvikisa ngomese. So mase ngikuraise meetingini usethukile usebuza indodakazi lengihamba nayo ukuthi hayibo ulungile utshela uba lento. Kusho ukuthi khona izinto efanele ngingakhulunywa khona izinto efanele ikhulunywe. Khona sifike ekutheni zingakhulunywa zibe zinkulu kanjena zenziweleni abazalwane bevikisana ngemese. Yabo nje ngibukile abafana laba o-constable bezo serve ama evictions so sebeyasho ukuthi akuphume ubaba emotweni ngoba phela uyena i-owner of the house useyaphuma kuba bemotweni akaphuma ubamba isicapha uma kanje ngesicapha. So baya hayi baba sondela hayi uthi hayi okay ngizosayina ngila mesesuka sengiyabona useyichamelile. That's how bad this thing is. Uyabona? Sure. Yeah. Sure. Kuyadabukisa kodwa kunje. Kunje. Bathi ke mina ngiyamangala ukuthi kwenzeke kanjani ukuthi ayithole sengale mhlambe angazi ukuthi kwenzeke kanjani because besithi sisonke kuyena ositshelayo ukuthi ningayeki iqhubekani ikhulekani kuzoba right sesiyanqoba. Hayi ngabona futhi usecrossile should phela unkosikazi wakhe anyway. But before yonke le shrink lena zonke lezinto ubenja ubudlelwane babo bona ke bubodwa bona bubunjani. Umsindo nje iwozone bekuyiwozone nje umsindo nje
Angikhumbuli mina kuhleliwe ekhaya mina nje usilezi ingane nosisi wami njengoba ngithi besilamana eduze nosisi wami lo ushone ngo2017 sikhula nje silezi ingane bengena phakathi nendawo sithi hayibo yabo sithi siyavikela ukuthi kuyaliwa qhamuka amazwi ngapha amakhulu inhlambe engaka yabona nje that's how we grew up. But kuyacaca ukuthi umama lento uyithathe kakhulukazi kulamasonto lawo as much as yeah mhlawumbe khona la ithola khona kodwa nje hayi kulawo lamasonto wahambile bo koGoli. Yazi I remember siya komunye udokotela ngazi noma ngiyakwazi ukusho igama lomuntu no kuya ukuthi ayimbi yakwenza ayimbi. Okay, we went to oyihamba nomngane wakhe bezoye eGoli. So nama had problems, marital problems. So ngahamba nabo ngathi awuthi ngihambe because ngifuna ukwazi ukuthi le decision engifuna ukuyithatha iyona yini. Mangifika nje udokotela lo sasiye kuyena une plus so safika ke. So bangena ke bona ngoba benema appointment mina ngu standby. So mangifika lana bese yangenisa ke udokotela mengena athi angibuza ukuthi I see you uphethe ama papers esandleni, what are these papers? And I'm like, no, I don't know. I see you uphethe divorce papers and you wanna save them to your husband. Ngithi mina oh yes because kwakuyileyo vele process engangikuyo ngaleso sikhathi noma ngangakayiqali but yayisikhona nje emqondweni wami sengiyifakile application. Wathi but ke angisho ukuthi ungaqhubeki naye, but what I'm saying even the next one oyomthola ngoba uyomthola the next one oyomthola ushade naye kuzoba the very same thing eyenzekayo ezokuhlukanisa naye. And I'm like uthini manje umfundisi wathi kulabo mama abawu2 abasemnyango who's your mother ngase ngiyamtshela wathi hamba umbizi ngaphumela eminyango ngambiza and indlela yeshocked ngayo wavele wama phambi komnyango wangahlala phansi and then this doctor said uyabona ke ukuthi lento bengikutshela yona uyabona manje ukuthi iyapi. I told you ukuthi this is what is going to happen. So ngaleso sikhathi angazange ukuthi kuthiwani futhi I was like shocked ngiqala ukuthola iprofessy direct to me yabo. So nganganaka but mase kuhlala sekwenzeka izinto sengiyayiraise lento yabuya ngithi hayibo lapha yana wayithini udokotela uma ngabe esho kanjeni uthi hayi angimkhumbuli mina ngikhumbuli nale ngithi hayi phela ngoba ngabona ukuthi masibuya lapha kulo dokotela wacima ngisho ama channels akhe on TV azange asabukwa kwabo ukuthi nje uyabheda meanwhile ngiyibonanga mina into ebhedayo konke washo ukuthi kukhona lento le eqeda izinto. Idokotela is like umfundisi is a doctor also. Oh he's a doctor, yes, is a prophet also. Okay. Also wanelanikiyela babe nema appointment bona babe wenzile ngoba bembuka khona lama channels abazalwane kade edlala kakhulu babe name angazi ukuthi ayibizwa ngokuthiwa le nto where you see all these prophets yama channel wayihlala in public channels wena lo yes public channels wena lo ma channels so bambona lapho ke I guess bamthanda ngoba bebona ukuthi udokotela bona bawonesi so mhlawumbe bazorelate kangcono so bathi bayahamba ke mina njengaba hijack ngoba even iflight yami yabhukwa sengiyi standby even on the flights because ngathi ayiboni ngangishiya bangibhukwa sahamba masifika ke ngenhlanhla udokotela wathi hayi okay ungangena nanguke sengithuse sesho kanjalo kanti sengiyabona oh okay ubemtshelile ukuthi lento le manje akafuni ukuvuma. So divorce wena? Yebo. Kuningi nje futhi kuningi but ke yeah umuntu uba strong aqhubeke. And the divorce yakho, do you think it's part of this influence? Yo, I don't know. Kodwa uma ngisho nje ngikhulumela iqiniso ngingafuna ukufihla lutho. Yeah. Mhlambe even the way umuntu akhule ngayo uyabo wazi ukuthi umuntu wesifazane uyena wenza okhuluma kanje uyena uba powerful kunomuntu wesilisa sikhulele kuleyo nto mhlambe uyabona usuhleli wedwa uyayibuza mhlambe nasemzini abantu ngafike ngenza lento uyabo yeah uyithatha ngathi into right phela iyona kuphela into yaziyo akukho kunye okwaziyo wazi ukuthi uma ngabe sekukhulume umuntu wesifazane wathi akuthule wonke umuntu uyathula methi shut up wonke umuntu shut up ngempela uma usufika kwezinye indawo angithi wena wenze lutho olokuthi umuthi shut up ba shut up
bese beyakulwisa ukuthi usho kanjani ukuthi shut up because obanye abantu abayena ubaba wami yabo. Mhlawumbe mangakubuza nje la nodadewethu yini oyifisayo kakhulu ekakhulukazi kuso lesi simo? Do you think yini engaba isolution and yini leyo oyifisayo mhlawumbe? Into engiyifisa kakhulu ukuthi angithi ayikho enye indawo besingafuna kuyona usizo ngaphandle kwasendaweni yabantwana bakaNkuluNkulu. Usizo esingaludinga mhlambe angazi umuntu ongafika ne-solution to this engezusiza thina sodwa ezosiza nalomuzi engushoyo kwamakhelwane ngoba phela uabundant yabo. So akusiza ukusizakala kwethu sodwa bese kuba khona umuntu olimale ngenxa yethu kodwa ongasizakali. Konje uthena umuzi kwamakhelwane awunamanje yes namanje bawushiya kanjalo obavele bahamba. Angithi kusho ukuthi uma wakhona uyena wayengazi ukuthi kune spiritual warfare yena kusho ukuthi babona kungasahlaleki angikwazi ama details akhona but ngiyazi ukuthi emva kokuthi etreatnishiwe izinto zakhe kwabe sekuyaphetha namanje umuzi uvacant as I speak. Yini kwaba nokungezwani phakathi kwama naye ngoba nongazwani yena wavela phuma sho washiya umuzi wakhe wakwayizwa lonto wangawudayisa washuthi nje wayesethi nje angisafuni lutho. So uvacant uhleli omuhleni umuzi ohleli kuyangenela abafana bayibhemele bayiphumele bayihambele. Abekho abane contact mhlambe naye ngiyifisana ukafika umfana wakhona kuseloku ngikhona ekhaya ngeke ngambona ukanye kodwa ngagcina ngizwe nje kuthiwa unanga ukhona abantu abafike nabo bezosika igceke angizange sambona ke futhi kushuthi akahlali and phela ngaleso sikhathi nami yayingekho into ethi ngifuna ukukhuluma naye imanje mase sengine information ephelele ukuthi hayi ngiyafisa ukukhuluma noma wakhe ukuthi hayi asizameni lento sizame ngokamoya ke manje ukuthi uma bekhuleka uma kukhulekwa sihlangana sikhuleka ngeke ubuyele yini emzini wakho. And akungisho insolo ukuthi mhlawumbe wasuka waya kuphi ngathi usetoti ukhona around ngoba umfana wakhe nje mhlambe umuntu angamthola masibuza labanye abafana abake bahlale khona ukuthi khona yini umuntu onenamba yakhe kodwa ngiyacabanga ukuthi angagcina etholakele. So isifiso sakho ukuthi kube nokulungiseka even phakathi kwakhe naye phakathi kwasekhaya nomndeni wakhona mhlambe newe ukuthi kuzokhuleka mhlambe ekhaya kanjalo mhlambe ekhaya mina ngifisa ukuthi njengoba ngithi uma ngase kutholakala umuntu othi abantu abazalwane abathi hayi thina into isimo esinje siyasazi siyazi ukuthi ke masingahlangana kukhuleko ngisho lo ini mina kanjalo but esingisho ukuthi uma siqhubeka nempilo noma ngabe kuthiwa akubuyiswana kuyahlukana kodwa singabi nento esilandelayo esingayazi ukuthi icontrolwa kanjani ifidwa kanjani because asazi yabo singabi ne-altar singalimisanga iloko nje kube iloko ukuthi thina okwethu kube ukuthi sine-altar likaNkuluNkulu esilimisile sicela lona kume lona asifuni kube khona into ngoba phela manje uyayibona lento ukuthi uma ukhule ngayo ungayazi iyakwazi yona mathi umama uhleli free nje akenze lutho usukenzani isikhathi esiningi usuke buka i-channel ethize yomfundisi wangapha eNigeria ayithandayo nje idlala ubusuku nemini ayimsizi kodwa ayimsizi ngoba phela naye lo mfundisi kunama rumors ukuthi ayibo umphiki iChristu so that is why ngeke ngimusho yabo kodwa nje uyabathanda laba abaphuma eceleni angazi bathola kanjani. Deep le serious ngoba into ebhlungu alento ukuthi mangathi umuntu ugcina mhlambe uyahamba emhlabeni mfethu ushiya imess ileyo nto singayazi ukuthi wenze njani wenze njani ushiya imess ngemuva izinto ezingalungisekanga so kuyisifiso sami ngempela ukuthi mhlambe engathi khona into engenzeka on a serious note kusenesikhathi naye futhi inkosi imsize ngoba kwesikhathi ukuthi umuntu
wathatha iy'nqumo naye Engazi. and akusabuyeleke emuva akusaphumeki like le situation akade ngisho ukuthi uma ngabe kwakuliwa nomuntu omhlasela ngezinto ezithize uma usuyofuna usizo mase kuthiwa nanti usizo kanti awazi ukuthi into ozohlala yabo bese kulindele nalokho bese kulindele nje ukuthi ayi sizophuma nento esiyisikulu kuqu sithi sifuna umuntu ozosisiza kuloko baye bangeni nomakhelwane amakhalani kwaba ngumngcele nje ngathi kubiwa bangena bangenela esayidini lamakhelwane so umakhelwane wathi alibhidlizwe kuDonga okay bazalwane bami lapha emakhaya niyazwela nani nasi istory mina nani ngicela sihlangane kwi-comment section sizwe ngani ukuthi nethini kula eThekwini esemlazi mhlawumbe noma ungayikhipha nge-address kodwa nje emlazi High Ridge kunendawo ekuthiwa High Ridge Close section kuthiwa yibani N kwa N N section emlazi kwa N section bazalwane bami mhlawumbe bazalwane ba around KZN eDurban nansi into mhlawumbe uzosinikeza nama details ukuthi mhlawumbe angatholakala kanjani maybe uyisiye ukuthi esilibandla yini singayenza this is a spiritual war and naye umama kwamele simkhulekele inkosi imsize imzuze back mawuthi ngempela utshontshwe isitha ukuze kungabi into nje eba normal nje kube into eyeke kanjalo i-challenge le engiyiphosa kithi sonke kithina bazalwane kuthenini ukuthi akuzame siphakameni ke senzeni something sibone ukuthi ayikho into engenzeka ekuthenini ukuthi isimo sikwazi ukubuyela back to normal. Ubona siswami into ebhlungu njengoba ngisho ekuqaleni ukuthi mathi uyadlula emhlabeni ashiye isimo sinje. Nayo into engababhlungu. Into esuke kanje iyadinga ukuthi ingalungiswa nawo umnikazi. Yes. Futhi ilunge uma isasekhona because lento isuke ifana ne-altar elimile ekhaya ngoba kuyacaca ukuthi ekhaya futhi kune-altar ethile. So kwamele ukuthi esasekhona kuba ukuthi liyabhidlizeka lelo altar naye esaphila futhi naye angadlula emhlabeni engayivumanga ngoba uma ungabuka nje ngizengihalela ukuthi ngangcomba siya victorize when you pray sikhuleke yabo mangabe sikhuleke uyazazi na uma ukhuleke umoya engcwele wakuthatha weza ukuthi hayi la bengingasakhuleki mina ekseni kuzobe nje kunento ebonayo ukuthi bibashisa abantu so uma kufanele ukuthi kuliwe nje akuvele kuliwe bafide off kwi energy yakho ngcono ube ne energy efana neyabo bakulwise ngize ngasho ensukwini ngathi hayi ubokwazi ukuthi uma ukhuleke ngempela ebusuku ekseni uyalo Bawumakhelwane bathini ke mhlambe laba abanye ke laba beniphilisana nabo kahle okay bakhona engibabikelile oyedwa ngambikela umakhelwane engikwazi ukukhuluma nabo nje ngababikela ukuthi mebebona isiphithiphithi bebonani because abantu esibajwayele kakhulu safika nabo kudala lapha yana so bebeyithuleleke lokho ukuthi phela into yomndeni kodwa nje sibambisene nani asazi ukuthi usothini base kuba umakhelwane omunye ola eceleni yena lokade bemfaka ke bethi bafuna ukuhamba naye ayobasayinela eviction wase yafika ke ekhaya washo wathi hayi bengicela ungafakwa nje intweni zomndeni ngoba umndeni nomndeni unenkinga zawo so nami ngicela ungabi part yalento so was excuse akhe but inini thangi ngizwe bekhuluma nalo engithi ngangimbikelile bakhuluma naye bemmisa phakathi nomgaqo ucabanga ngo6 ekseni uyahamba ubaba wasemzini abantu ufuna ukumtshela lezi zinto but angithi ukhulumela phezulu ngizwe nami ivoice yami iyabhodla naye yakhe njalo so kuyazwakala awukwazi ukuhleba so kuyazwakala nje ekhuluma emgaqweni I was like yo manje sekufanele kwazi nabanye abantu akade bengeke basisize ngalutho hayi uthe wena umsebenzi ubusiness obulenza nalo lafadalala kanjalo because of this thing kuphelile baba kuphelile nje kuphelile uvela ubone nje ukuthi hayi la lento nami ngathi khona into engibophile la njengoba ngikutshela nje ukuthi mina ngingathatha idocument yakho ngigcwalisele
ngithathe yami ngigcwalise ngendlela efana neyakho ngeke ngibizwe mina ngoba khona into obonayo ukuthi nje ngathi ivimba izinto and kusuke kubuzwa nasekhaya kuhamba kanjani kwenzakalani and eqaleni ngangicabanga ukuthi ngoba bafuna ukungisiza hayi manje hayi sengiyabona kunamanye ama-altar esingakhuthami kuwo. So ngizothanda ukuthi senze nangalolu hlobo sikwazi ukuthi abantu uma kukhona badinga ukuthi mhlawumbe baxhumane nawe in terms of ukusizakala kwakho ukuthi mhlawumbe bangenza kanjani ekutheni ukuthi ukwazi ukusizakala. Ngiyamkholwa uNkulunkulu ukuthi ikhona indlela azoyenza ekutheni ukuthi ukwazi ukusizakala because le idinga impela ayawudinga umkhuleko. Yes. But do you think ukuthi yena mayibona le episode uzofila kanjani? Angimazi. Sengifike la ukuthi akukho ngokuthi ufila kanjani kungokuthi izingane zethu zisala kanjani. I-generation elandelayo iqhubeka kanjani because uma uzifaka entweni nje usukuthi wena uyifake wena wedwa kanti awazi ukuthi affects the next generation. So uma singayinqamuli kusho ukuthi nama ngiyenza justice kulabo abasimva kwami. Mhlawumbe siswami uku-advisor omunye umuntu ngiyazi ukuthi khona omunye umuntu uthola ukuthi noma ngasesiyo ke spiritual yes kodwa uthothi unobudlelwano obungekho phakathi kwakhe nomzali wakhe. Isikhathi esiningi yazi ukuthi izinto ezikanjalo ziyenzeka. Umuntu uthothi akasebenzi okanye akathola umsebenzi mhlawumbe usadla esandleni somzali. Kodwa each and every time uye futhi ohleze embelesele ekuthenini ukuthi kunje awufuni ukusebenza and stuff like that. Uthi uyawufuna ngempela umsebenzi kodwa akwenzeki. You see, so gcina sekunalobo budlelwane lo ubona sometimes umunye umuntu nje khona nami engimaziyo kuhleze ephimisela amazwi ukuthi mhla ngahambe emhlabeni yohlupheka. Then uzibuza ukuthi umzali onjani okwazi ukuhleze ephimisela amazwi nje ukuthi mangahamba mina emhlabeni wena uzohlupheka. Thina iculo lethu ngisho udadewabo uma efika angeke ibe yilutho nina enema ngase kushona usisi. So into siyaziyo nje iculo lethu njengoba ngiyaxolisa ubuyele emuva yabo kule meeting ebengikhuluma ngayo yaphela kusathiwa khona ufuna ukusho wasukuma wahlala kimi wangithuka wathi unama secrets angawakhuluma kuqhephuke lo muzi uyaphela kanjani meeting usisi wakhe udadewabo omncane. Wagida wathi nina bakantombela ningaphinde ningibize esheba nomzaneni bemizi yabo ningaphinde ningibize nginomuzi wami mina uthi uyabheka banemizi yabo nje nalabo ekushiwo kanjalo ukubona yabo nithi usisi wami uyathakatha ukuthi ubani oke wakhipha igama lokuthakatha ngoba sikhuluma ngenyoka and inyoka ngesiphike ikhona inyoka yayikhona sinezithombe zenyoka inyoka nje ikhona futhi ngempela kuba kufika ngenqondweni yami ukuthi angisho ukuthi ngabe kuthiwa iphi leyo nyoka ayikazi ibe khona leyo nyoka manje ikhona ikhona so ayiphikeki ene washutha empedeni ngayishutha siphansi la ikade ishawela khona empedeni yazi ukuthi nami ngangifisa ukuthi phela ngithi uma ufika ingqondo isuke ukuthi ayiboyini lena sokusaphithizela. Bengisabuzile ekutheni ukuthi ungathini kumuntu onobudlelwane obungekho phakathi kwakhe nomzali. Omunye uthola ukuthi impela uyazama ukubuyisela ukuthi izinto zibe right kodwa umzali uthola ukuthi akazi ngeni. Isikhathi esiningi sigcina sesikholele ekutheni ukuthi urongi lo uhlezi kuthiwa nje umncane umzali akekho wrong. Yazi but isithini ngizothi lento yokuthi khona abantu abatoxic ayiqali muse umncane noma umdala uzalwa nayo le nto kuba toxic ukhula nayo le nto kuba toxic. So bakhona abazali abatoxic bakhona but manje isociety yethu icabanga ukuthi umzali uhlale right kanti umzali umuntu uyalenza iphutha. Kanti kuhle futhi nomzali ayibona ukuthi ngirong la bese siyaxolisa. I-respect it's a two way thing. Umzali uyayihlonipha ingane yakhe nengane yakhe iyamhlonipha umzali. Manje ma uzovela njalo wena uhlala ulo oright ongalenzi iphutha ngoba phela ubudlelwane obuqiniso ukuthi
uma umntana manje bangihamba naye ethi ma ungiphathanga kahle bese ngiyalalela ukuthi yini engamphathanga kahle noma kade ngicabanga ukuthi ngiright kodwa umethi ayimphathanga kahle kushuthi ayimphathanga kahle and then bese ngizama ukulungisa lokho manje mangina le nto ethi mina umzali ngiyakuzala kushuthi yena aka exist until ngishone mina akabalwa ndawo ngoba ungiphendula kanje ngumzali wakho usho kanje ngumzali wakho mina ama feelings amazuzwakala nini uma usakhona wena kushuthi akazwakali i-advice yami engamnika yona nje ukuthi hey bafowethu asikholweni yazi ukuthi when you pray uNkulunkulu uyakusiza kulezi zinto nginento ethi lenyoka ibiveli ikhona kodwa ngenxa yemkhuleko uNkulunkulu kade engifake kuyo kuvele lento ihlale sisho ukuthi ifaith ukubonakala kwezinto ezingekho ezingabonakali ngehlo lenyama zivele ehlweni lenyama because bala lingekho inyoka bavuka inyoka isikhona okusho ukuthi inyoka ibivele ikhona ibisekhaya lalo nje ukuthi bingakazi ibonakale ngamehlo i-physically so impela umthandazo uyasiza ayikho into engiyisolayo kulento esiyenzekile ngisola nje ukuthi ay it's taking long kodwa kona bese okwazi nini ukuthi khona inyoka okuba uNkulunkulu akayivezanga kunezinto ekufanele ziqhephuke zivele ukuze sikwazi ukuyilungisa kahle si amende kahle sikhuphuke kahle asisho thina ukuthi asifuni ukuthi kube nobudlelwano obuhle siyafisa ukuthi kubuyelwe kubona ubudlelwano but siyafisa ukuthi bube based eqinisweni yes sifisa ukuthi bube based eqinisweni uma sihlukana kukhona abakholwayo nabangakholwa angikholwa ukuthi kuyaxabanisa lokho inkinga yethu asikaze sikwazi ukuthi khona abangakholwa nabakholwayo sazi ukuthi siyinto eyodwa kodwa masihlaliswe phansi sabikelwa like ubaba sibikele ukuthi hayi mina sengiyayihamba inyanga umuzi wakhe so understand yabo singathathwa ngesurprise sibe sazi ukuthi sonke sithi Jesu kanti asisho into efanayo bazala lapha emakhaya ngiyacela noma mhlambe ke sekuthiwa ke senikhethe enye indlela enye ekungasisiyelwe ukukholwa hlukanani nomuthi bantwana basekhaya lapha emakhaya hlukanani nomuthi ukuthi sizama ukukhuluma kanje khuluma umuzi engicabangayo nasemakhaya umama wakhona wavele wabanje sothandweni nomuthi ngendlela emangalisayo kwavele kwangathi uyena baba wekhaya yes ngathi uyena nje ubaba wekhaya ngitshela ukuthi asikho isinqumo esithathwayo nengavumanga uma ithena cha ngisho into uyibona ukuthi le ifanele ukuthi yenzeke yonke lento esho wathatha lo muthi lo mayuthatha wawenza kwaba ngathi it's kind of like an altar ekhaya ubaba khona nje wa defeated yes akakwazi ukuvuma into mama khona engayivumanga futhi ingane ngisho ziyocela something okanye mayizifuna kube nento emeli yenzeke kumele ziye kumama then ukuthi ziye kubaba thina into esiyaziyo kileyo kumele ziye kumama yes futhi umama mayethe yebo ubaba akwazi ukuthi cha futhi mayethe cha ubaba akwazi ukuthi yebo thina uma usibona sihleli nobaba sikhuluma nobaba umama methi yini nikhuluma nalo nifunani kulo niyamazi ukuthi uyixoxa kanjani sekufanele sisuke ke muthi bafowethu please stay away from umuthi noma kathiwa kuyeza ukuthi hayi indlela ke yokuyokhonza hayi ayisalisekho uthando leke enkonzweni kodwa stay away from umuthi ngamalo ukuthi uyihlalele ekhaya nje hayi indaba yomuthi umuthi umuthi uyiqedile imizi that is why abanye baba nesibindi so umuntu aze confess athi mhlanga shona la niyohlupheka izinto ezisuke ezifana lezo ngoba umuntu usukazi ukuthi yena wenzeni baningi abantu ziningi izingane ezishonelwa ngabazali seyincane namhlanje izinto enkulu kabi ngeke umzali lokho athi mayengashona mina lana ungeke ube yilutho emhlabeni ngeke ube yilutho kanjani kunengane ezashona ngabazali isonobani 6 months isono 2 months isono 2 years njani seseyincane namhlanje izinto enkulu kabi mina ngimdala bese uthi mayengashona ngeke ube yilutho emhlabeni kanganani sengikwazi ukuyithathela inqumo shuthi ukhonto yenzile wena oyazi bazali nani bafowethu nawo wonke umuntu stay away from umuthi leyo nto le iyona ezosokolisa izingane zenu noma sezindala dlalelani kude nomuthi uyekeni umuthi nani bazalwane lapha emakhaya nenithanda imithi umuthi uyingozi lento lenigcina icompromise ifamily yakho uyekeni umuthi uyingozi njalo
Mhlambe kwabadinga ukuxhumana nawe in terms of ukusizakala mhlambe ekutheni uku-organize maybe something, maybe a prayer. Okay. Njalo bangakuthola kanjani? Kwi-cell phone number yami. Noma ngabe yini nje. Yes, or kwi-cell phone number yami. Ngingayibiza? No problem. Okay, it's 063 Yes. 264 5811. 5811. Yes. Awuyiphinde futhi? 063 264 5811. 5811. Siswami, siyabonga kakhulu ukuthi wenze ithuba uzoletha le ngathi ifana ne-awareness. Yes, yes. Because iningi into eyenzakala la ngaphandle amakhaya eminye imizi ayizwani. Yes. And ubokwazi ukuthi ukungazwani kwemizi isikhathi esiningi kwama-family kusengasinto nje lesuke into elula kukhona osuke waba nesandla sokusebenzisa umuthi kunjalo igcina into affected the whole family. That is why even nango December khona imizi engasahambelani. Abanye abahlale eindaweni ezikude abasabuye emakhaya because so kugcina kuvela ukuthi ubani wabulala bani wabulala. Lento isuke yaqala umuntu oyedwa nje owavele wathatha wasebenzisa umuthi ngendlela ethizeni. And uyabona manje ukuthi iphithanisa abantu amakhanda kakhulu. Uma ubaba wami nje uzosukela ingane kasisi wami evele ethi kuyo wena uyisatanist wabulala uma wakho. Uyabona sisahethekile. Okay, it's 7 years ago sisi wamashona, but sisalimele. Mina nginayo umunye usisi for ukuthi ngizwe umuntu asho kanjalo inganeni. Ngiyambuza futhi ngithi uyithatha phi lento oyishoyo, uthi ngiyazi yabo unokuphithana komqondo la. Yeah. Siyabonga kakhulu. Ngiyathanda ukuthi before sivale mhlambe sivale ngomkhuleko uNkulunkulu asisize kuyona yonke lento le. Nani bazalwane bami lapho emakhaya, please there's no distance in prayer. Amen. Pray along with udadewethu la mhlambe nawe futhi ungakwazi ukuthi umthinte njengoba inamba yakhe ayishile sikwazi ukuxhumana naye sibone ukuthi uNkulunkulu wenzani. Amen. Baba egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha siyabonga baba wethu oyingcwele ngegama lika Jesu lesihlanganiswe kulendawo. Siyabonga uNkulunkulu ukuthi wena awulahlane uNkulunkulu uhamba nathi njalo baba sibeka amathemba ethu kuwe ngoba wena uNkulunkulu uNkulunkulu othembekile. Siyabonga mdala wezulu nomhlaba wenkosi engcwele. Siyabonga simakade akekho njengawe namanje uNkulunkulu sithembile ukuthi uNkulunkulu awuhlanganisi uNkulunkulu ndawonye ungeze ukwenza umehluko empilweni zethu. Siyathemba ke uNkulunkulu egameni lakhe namanje egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha uzokwenza wakho umangaliso. Siyabonga qala lapha kade siyabonga nqaba yethu egameni lika Jesu Kristu umndeni wakhe wonkana her family at large. Oh God, we pray uNkulunkulu othu oyingcwele nazo zonke izihlobo ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha vusela ki-altare ke nakuloya muzi uNkulunkulu othu oyingcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu muhle siyabonga baba wethu namandla ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha sikhulekela nayo yonke imindeni uNkulunkulu oyingcwele erelateayo nakulesi simo ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Siyabonga kakhulu sisi wami. Siyabonga. Akubusise akufihle akrestore. Amen. Yes. Lokho kufisa na inhliziyo yakho uNkulunkulu akwenzele umusa after ushare le testimony khona ngokuzokwenzeka semkhulu uNkulunkulu. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane bami. uNkulunkulu angcineke anobusise sibonana kwi-episode yethu elandelayo. God bless you. Amen.